Ya bafowethu iMamelodi Sundowns iphumile kwi-FIFA World Cup. Eqinisweni lokho kumina azange kube kuhle. Kodwa ke I have to accept it. Ekuphumeni kwayo kodwa kunomlando ushiyile. Lokho akekho umuntu ozokubalekela lokho. Kunomlando ushiyile abafana ibhola abadlalayo. Bayiteam ukuthi eAfrica iyona team yokuqala ekora amagoli amaningi kwiFIFA World Cup. Abafana abadlalile as nabo bemukelile ngesihlo ukuthi cha siphumile. So nathi we have to accept that. Bafowethu iMamelodi Sundowns eyami inhliziyo iwinile. Ngiyacabanga ukuthi manje ngi-true fan yeMamelodi Sundowns. Into engichazayo iMamelodi Sundowns ngijoyine idliwe kwi-CAF yadliwa na World Cup. Fanele to be winning World Cup sengithi mina I am a true fan yeMamelodi Sundowns. Bekuzothiwani ngoba phela niyakhuluma. Bengizothi ngilandele ngoba nakiwini kunokuthi. So now from Kaizer Chiefs to Mamelodi Sundowns, a true fan.